Ngibona igama lami ngokugcina Sibongo Kazikali, character name nguDlibhiza. Okay, so ubona Dlibhiza. Yebo. Uyaphila. Yebo. Okay. So kubuza nje 10 questions about wena, character oyidlalayo, ke kanjalo. Esingaqala. Yebo, sesingaqala. Okay. Nahlangana kanjani nino-Azande? Yo. UDlibhiza wahlangana kanjani no-Azande? uDlibhiza no-Azande bahlangana. First scene yakho i-first scene yaDlibhiza no-Azande. Angisakhumbuli. Okay. Size nje asiweqe. Ya, singaweqa. Oh, sorry, whatever. Okay. Umbuzo wesibili. Kuthiwa anikaze nahlangana no-Azande nge-acting. Ngabe uyamazi u-Azande? Hhayi, bengingamazi. Ngabe umazi? Kuthiwa anikaze nahlangana no-Azande. Kuthiwa awukazi wena wahlangana. Okay. Awukazi wahlangana uDlibhiza kuthiwa akaze wahlangana no-Azande. Ngabe umazi? Ngabe ukazi wakumazi? Kuthiwa uDlibhiza akaze wahlangana no-Azande. Ngabe seke wahlangana naye? Like uDlibhiza yoba e-actor no-Azande. Uba igama lakhe langempela? Mina? Ngugcina. Ekuthiwa ugcina, angazi ngayibuza kanjani kodwa kuthiwa ugcina akaze ahlangane no-Azande on set. Ngabe uyazana yini no-Azande? Ukube kuthiwa wena waze uhlangane no-Azande on set, ngabe uyamazi yini? Cha. Oh, nanti sifuna ukuyizwa. Number 3, ubani igama lamphathi? Lonke. Ubuyanda. Ubuyanda. Owami Khumalo. Okay. For laba abafisa ukuhlala nobuyanda owami Khumalo, bengenza kanjani? Question 4 lo. Anginayo ngisho. Cause umphathi akafuni yabo. Afuna ukutholakala. Yeah. Hayi, siyezwa. Akafonele yena ofonayo. Okay, let's say umuntu uyafisa ukuqashwa esigodlweni. Wenza kanjani ukuze eqashwe? Wena wenza kanjani? Yeah, I guess question 4. Stick with question 4. Mina. Wena wenza kanjani ukuze ungene esigodlweni? Ngathini? Mekushuthwa isini. Wawuhlezi ungithola nje. Mek-actor. Wafuna ungamenyiwe? Yeah, ngingamenyiwe. So nomphathi wazwabona hayi lentwana le ngisiphuthe. Ngenza kwasami ngibamba ama-reflector ngapha. Thunywa ngiyagijima yabo. Yeah. Wayisebenzela le role nayo. Okay. Okay, asile ku-question 5, right? Yeah. But ama-reflect. Okay. Oh, imali ngadli nje. So nomuntu ofuna ukujoyina nabe lezobamba ama-reflect ebambe nje okay. Ukuze aqashwe. Yeah, kumele kubonakale ukuthi yabo serious ngalento afuna ukuyenza. Alright. Siyabonga. Okay, njengoba ulingisa for sure uyafunda ngithi. Yebo. Umeneja kanjani lezo zinto lezo ukuthi ngalawo uyafunda, ngalawo uya-act. Ubhalansisa kanjani ngalezo zinto lezo? Yonke into inesikhathi ngoba umphathi ngeke ngimtshele ukuthi hhayi. So siba khona isikhathi se-acting. Mhlawumbe mase ngibona ukuthi ngihlale kakhulu. Cause ngake ngamtshela mase ngibona ukuthi ngihlale kakhulu hhayi. Kakhulukazi ngikubhala ama-exam ngimtshele ukuthi hhayi sengiyofunda manje.
mase yangidedela. Kodwa menga-actor nje, akungiqamba ngiy'ncwadi. Mina ney'ncwadi. Sakho. Okay. Sidlula question 7. 6 noma 7? 6. Oh, 6. uDlibiza le character le oyidlalayo, yaDlibiza. Iyafana yini ne-character le yegama lakho? Wena, i-character name, le character oyidlalayo iyafana yini nempilo oyiphilayo wena? Why usho njalo? Engiyiphila life. Yeah. Hhayi, iyafana cause kwezinye izinto ngenza into onganaki. Yabo. So uDlibiza wenza izinto enganaki. Engabothi awu kanti uyona. Oh, nasho ukuthi Ngingabothi ngiyona ngibone ngoba nakusengitshela kuthiwa hayi bo wena wenze njani manje la. Yabo. nasho ukuthi umuntu onayo. Okay, yasidluleni. Ukuthi iyafana ngithi i-character le oyidlalayo ne-character le oyiphilayo. Alright. So, mangase kuthiwa uthola ithuba lokuthola i-opportunity ukuthi ungahamba uyo-actor noma iyiphi i-channel lo ofisa ukuzo-actor kuyona ka-YouTube. Iyiphi leyo channel ongafisa ukuyo-actor kuyona and why? Okay, yathi ngiphinde i-question. Mangase kuthiwa uthola ithuba lokuhamba uyo-actor kwenye i-channel, ungafisa ukuyo-actor kuyiphi i-channel and why? Ayikho. Ayikho. Hlala khona la esigodlweni sekuyikhaya lami. Why usho njalo? Cause indlela esiphathana ngayo ikhombisa ukuthi angazi ngachaza ngithini. Usekhaya. Yeah. Alright. This question bani? 7, sesidlula ku-8. Waqala nini ukulingisa? Waqala nini ukulingisa? Waqala nini acting? And yini yakwenza ukuthi uhambe uyo-act? Acting ngayiqala last year noma last of last year. Ngisayimpuphu nje ngingakazi lutho. Ngisajabulela nje ukuthi hhayi mengiphume ku-YouTube nje. Wawusacinga ukuthi ungiphi? Okay. Futhi wena uyiqala i-acting as umuntu oyithandayo, wawusabheka ikhono lakho ukuthi lingakephi. Yeah. Okay. Okay, question 9, right? Okay, iyiphi i-TV soap ofisa uku-actor kuyona? TV soap. Ngifisa uku-actor kuyona. Ithonga. Ithonga. Yeah. Why? Cause kunalo mjidala ekuthiwa ubanende. Hhayi. Uyena Ngimbone yimina nje. Shuthi ngibala. Shuthi wena ungaya ko-actor kwithonga ngoba khona ubanele. Yeah, nga-actor khona. Alright. Aseku-number 10, right? And number 10. Ubaya role model yakho. Chuma. Chuma. Yebo. Why uChuma? Ngathini? Uchuma kodwa angazi ngimbone ona amanye amaphathi awadlalayo anobromance phakathi. Lento engiyenza kazange. Okay. Sesiqedile ama-questions ethu. Cela usitshele, tell us about your dream and ungalifeza kanjani. Iphupho lami ukuyenza i-acting and ukufeza kwami ngoba bese ngiy'bonile ukuthi hhayi Ukhona.
ngikhona kodwa mengingayeka ukuphila nabangani ngoba ibona abangihlukumekisayo. Lento engiyifunayo ingagcina ifezekile. Alright, futhi wena ukuyeka ukuphila nabangani. Yeah. Ukubona lokho kungakwenza ukuthi ufocus ekutheni. Ya, ukulalela into ey'shiwo abangani nje siyifake emgqomeni manje. Alright. Siyabonga nje Pizzo ukuthi usivakashele. Tshela abantu ukuthi be-subscribe beqhubeke futhi bebuke Esigodlweni Films. Sacela ni-subscribe bafethu, uyena udla ipizza lo. Cela futhi le video le i-hit 1,000,000 within 1 day. Ngiyicelela ama-viewers nje awu-1,000,000. Ngiyacela bandla.